Shona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, Niyawakhumbula lamagama. Shona emva kwami. Udokotela. Uthisha. Umfundisi. Iphoyisa. Manje ke asifundeni amagama amasha. Shona emva kwami. Umculi. Umdansi. Umculi. Umpheki. Umama ohlanzayo. Umuntu owenza ingadi. Umdobi. Kuhle. Sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. B. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. B. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shona emva kwami. Wenzani ukuze uphile? Usebenza kuphi? Yini othanda ukuyenza? Ufuna ukuba yini? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.